Sesibuyile-ke futhi sinamaphupho nezincazelo zakhona. Khona-ke ubhuti okhomentile wathi-ke ucela ukuthi simchazele kabanzi-ke ngezilwane ukuthi-ke noma ngabe siphi-ke isilwane osiphuphayo engabe kuchaza ukuthini. Ngizoqala-ke mlaleli ngikuchazele-ke la ukuthi-ke amaphupho ngezilwane ame kanjani. Ukuphupha inkomo emhlophe inhlanhla ehambisana nesithunywa, okusho ukuthi-ke leyo nkomo uma iphuphile kodwa umbala wayo umhlophe kuyinhlanhla-ke leyo ehambisana-ke nesithunywa. Ukuphupha inkomo ebomvu, abantu-ke abadala basekhaya komama, shuthi-ke uma uphuphe inkomo emhlophe kusuke kungabantu abadala basekhaya komama bayiveza ngayo-ke inkomo ebomvu ephusheni. Ukuphupha-ke inkomo emnyama kuyidlozi eliphenduliwe, which gets uma imnyama umbala idlozi lelo-ke eliphenduliwe. Ukuphupha indlovu, idlozi eliphenduliwe. Ukuphupha ufudu, hheyi ibhadi-ke lelo. Ungakujabuleli-ke neze ukuphupha ufudu ngoba ufudu akusiyona-ke into enhle ngoba even nawe ulibuka nje ulibona-ke luyisabisele, kusho ukuthi-ke luyibhadi. Ebese kuthi-ke ukuphupha ikati kuyahlukana-ke kusuke kungikusho-ke ukuthi-ke kusuke kuyibhadi futhi uma limnyama, kusho ukuthi ikati oliphuphile uma limnyama lokho kusuke kuyibhadi. Ukuphupha inkomo e-brown kuyidlozi lasekhaya kobaba lokho, kusho ukuthi-ke abantu-ke amadlozi-ke abantu abadala basekhaya kobaba bayiveza-ke ngayo inkomo e-brown lapha emaphusheni. Bese kuthi-ke ukuphupha ibhubesi usuke ungenwe abantu-ke abomngoma, abantu abeze ngobungoma, ngisho kanjalo. Futhi-ke kusuke kungamandla amakhulu onawo, kusho ukuthi uma uphupha ibhubesi, siyazi-ke sonke-ke ukuthi ibhubesi liyisilwane-ke esisabekayo futhi esinamandla, kusho ukuthi-ke nawe unamandla amakhulu onawo nje kuwena ngaphakathi. Bese kuthi-ke ukuphupha ingwe, uma kuwukuthi-ke ephusheni lakho uphupha ingwe, lokho-ke kusuke kungabantu abadala, ukusho ukuthi abantu abadala bayiveza-ke ngayo ingwe ephusheni. Ukuphupha-ke ubhejane kuyibhadi, akusiyona-ke into enhle neze. Bese kuthi-ke inja, idlozi lakini-ke lelo ifike ikulwisa khona-ke abahlangene ngawe. Ukuphupha-ke ihhashi inhlanhla ezayo, kusho ukuthi ihhashi liyinto enhle kakhulu ngoba inhlanhla esuke iza. Ebese kuthi-ke ukuphupha imbongolo, kusuke kunobunzima obukhona empilweni yakho kodwa-ke bekezela kuzolunga nje maduzane. Kusho ukuthi imbongolo yeyi kusanobunzima obuzayo impela but kuzolunga nje maduzane. Bese kuthi-ke ukuphupha ufishi inhlanhla, uma-ke ufile iy'nhlanhla zakho zivaliwe, ukusho ukuthi ufishi kumele nje uphile ukuze nje uzobona ukuthi yeyi inhlanhla ngempela ngoba uma ungaphili yeyi seyivaliwe. Ukuphupha-ke imbuzi emhlophe, inhlanhla enkulu-ke leyo kumele-ke ukujabulele uma imbuzi imhlophe ephusheni. Bese kuthi-ke ukuphupha imbuzi emnyama, yeyi ibhadi-ke lelo. Bese kuthi ukuphupha intuthwane noma ngithi izintuthwane kuyinto embi kakhulu, kuyisichitho. Abanye basho kanjalo bathi-ke isichitho noma ngabe isiphi-ke isichitho. Bese kuthi ukuphupha imvu kuyinhlanhla. Siyazi-ke sonke ukuthi imvu bakithi isilwane nje esithembekile impela, kusho ukuthi iy'nhlanhla. Bese kuthi ukuphupha ingulube yibhadi. Ukuphupha inyosi, inyosi-ke siyayazi-ke sonke lokho kusho ukuthi-ke imizi kayifani, kwesinye isikhathi kusuke kuyibutho, kwesinye kusuke kungabakini. Ebese kuthi ukuphupha isikhukhukazi kuyinhlahla-ke lokho. Ukuphupha iqhude elibomvu umndawe liyinhlanhla futhi iqhude elibomvu. Ukuphupha-ke isikhukhukazi isikhukhukazi umlozi-ke loyo. Ukuphupha-ke inkalakatha inhlahla-ke leyo. Bese kuthi ukuphupha impunzi, yeyi ibhadi elikhulu nje impela. Ebese kuthi ukuphupha uchakide inhlahla, kushuthi-ke uma ukuthi-ke uphuphe uchakide kumele ukujabulele-ke lokho ngoba yeyi inhlahla. Bese kuthi ukuphupha unogwaja inhlanhla futhi. Bese kuthi ukuphupha imfene, lokho-ke
uzohlaselwa abathakathi. Siyazi-ke ukuthi imfene akusiyona-ke into enhle neze. Abaningi-ke bayayisaba ukuthi abathakathi basendleleni belusukumele-ke lelo phupho. Ebese kuthi ukuphupha inkawu kuyinhlahla, bese kuthi ukuphupha amagundwane uzongenelwa izigebengu. Ukuphupha impisi, umngani wakho loyo ongalungile, umuntu nje osondele eduze kwakho ongalungile. Bese kuthi ukuphupha i-penguin, abantu abadala, isithunywa samanzi-ke leso, ngoba siyazi ukuthi lesa silwane lesa sihlala emanzini. Ukuphupha ingwenya, okhokho bakho basemanzini-ke labo. Ukuphupha inyoni, khona-ke ozama ukushaya nge-stroke, kusho ukuthi khona umuntu ozama ukushaya nge-stroke. Ukuphupha-ke inyoni ikubhoshela noma ngithi ikakela inhlanhla enkulu-ke. Siyakwazi-ke lokho ngoba abanye baze bathi uma kwenzeke ngempela kusuke inhlanhla. Mlaleli, ngicela ukuthi-ke siphinde sihlangane ngokuzayo la ngizobe sengichazela khona amagama lawa-ke engiwashilo-ke la ongawaqondanga noma mhlampe ngithi-ke ongawa-understand ukuthi-ke engabe achaza ukuthini. Uma ngithi ngichaza iphupho ngifake lelo gama, uzongitshela la ku-comment section ukuthi iliphi igama elikudidayo. Mina ngizobe sengibuya-ke nempendulo ngilichaze ukuthi la kusuke kukhulunywa ngani uma kukhulunywa ngaleli gama. Nisale kahle emakhaya.